Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi esihamba phambili. Isihluku Kuqothwa be-EFF Empangeni unqabe iBEI Osolwa ke ngokubulala intombi yakhe. Kanti IFP yamukele amalungu amasha. Izindaba ze-1KZNTV nizifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ubuholi besizwe sakwaSomophe bathenjini emacekane ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya bukhuza udlame lwezibhamo seliphenduke insakavukela umchilo wesidwaba kulesizwe. Lokhu kuza ngemva kokudutshulwa kubulawa izelamane ezimbili zakwaMdletshe emacekane ngesonto kusihlwa. Induna ke yesihuzu Sanele Mpanza uthi ke basashaqekile ngalesigameke esehleke kule ndawo njengoba ke sedlule nemphefumulo ngisho wentombi yomunye walezi zelamane nokuvela ukuthi ke ushiye usana. Usizi belibhalwe emehlweni emndenini wakaMdletshe emacekane esizweni sakwaSomopho kulandela ukuqothwa ngenhlamvu kukaXolani Mdletshe kanye noSihle Mdletshe abayizelamani nabebenga amalungu e-EFF. Uthando Khumalo obeyintombi yomunye walezi zelamani akasindanga naye kulesi sigameko njengoba ebulewe washiya usana lwakhe olunezinyanga ezine. Umzi Mdletshe ukhulumela umndeni wakaMdletshe uthi bafuna ubulungiswa ngokwehle emndenini. Esingase sikubone kwenzeka ukuboshwa kwalabo bantu kuba bagcinakele nabo bejeze kusebenza ingalo yomthetho bese kuthi ke lapho futhi nomthetho kube khona eduzane phakathi komphakathini yona sidingayo na ukube khona la ube seduze singahlupheki ngoba kuze ukuthi ucishe ngisho uzibuyela wena lapho uthi uyakhona kumnyama izo zonke lezo zinto besithuthuza emnyameni nje sigijima siswala ngamafoni ayikho imilokhuzane nje isiteshi eduzane sawo amaphoyisa ukuba sithinte sifonile thola ukuthi bazobafika ngaleso sikhathi ukube basikhona eduzane yilokho esikudinga khona ukuthi ngathi ngaba khona eduzane uma hamba nedlwane nje amaphoyisa. Induna yesigodi sakwaSehuzu Sanele Mpanza ukhuza izigameko zokubulawa kwabantu ngodlame. Uthabekhulu besenxusa noma ngibani ongaba namandla ukuba efake isandla elekelele kulomndeni ukuthwala lolusizi. Sekuvamisile sekuyinsikavokelwa umchilo wesidaba esisweni senkosi ukusebenza kwesikhala esinjengesibhamu ukuhlasela njengalokhu ke ubulwane abukhona ukuphila siyakhuza ukuthi izinto ezifana nalezi azisakhe isizwe siyephambili. Simemeza sishaya ikhwela ke umsamali olungile nalabo abangaba nosizo asibala sikhethe ukuthi usizo lokuthi lowo nje ongafaka isandla anakho kulekelele kulomndeni ngoba kungaphezulu kwamandla uma kuvele into enje endaweni awukwazi ukubamba konke ngendlela. Kanti ke ukhulumela i-EFF ekingcetshwayo uSithembiso Thethwayo uthi dude emndenini wakwaMdletshe. Subuholi be-EFF kulesifunda sasekingcetshwayo siyazulana kakhulu ke nalokho kwehlakalele umndeni wakaMdletshe kanye nalabo abathintekayo kulesigameko esibhlungu kangaka ukuthi kudutshulwe kubulawe izingane zabo ngale yandlela. Sibuholi ke balesifunda ikingcetshwayo sizoqinisekisa ukuthi siyalandelela emaphoyiseni uqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyatholakala. Okhulumela amaphoyisa ekingcetshwayo uKapteni Siyanda Shangase uthi amaphoyisa asempangeni ayaphenya ngalesi sigameko. Amaphoyisa asempangeni athole umbiko wokuhlaselwa komuzi wakaMdletshe osendaweni yasobizo emacekane. Athe mayifika kamaphoyisa ke endaweni yesigameko afica umnumzane womuzi uMdletshe oqinisekisile ukuthi ekhona ecekeni kwenye indlu yokulala alala kuyo. Uzwe kuqhuma isibhamu uthi mangabe ke esehamba eyobheka sesithule isibhamu ube sethola ke amalunga omndeni amabili awala ekhaya kwaMdletshe uSihle Mdletshe oneminyaka u-13 noXolani Mdletshe onominyaka u-29 belele phansi sebedlulile emhlabeni kanye nowesimame owaziwa ngelikaNothando Khumalo oneminyaka u-25. Amaphoyisa asempangeni ke ebeselivula ke icala ke lokubulala ngenhloso liphenywa khona ke empangeni bengakaboshwa umuntu
ngalesi sigameko. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni emagcekane. Usilaxazile isicelo sakhe sebheyili wesilisa Osolwa ngokubulala isinqandamathe sakhe uphindile Ntobela wasezinqoleni esigodini sakwaShoba ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya ngesikhathi evela enkantolo kaMantshi yasezinqoleni. Isidumbu salona wesifazane sitholwe sesonakele emgodini wendlu yangasese lapho kuhlala khona isoka lakhe. uRaymond Ntobela ukhala ngokuyenzelwa phansi amaphoyisa asezinqoleni ngoba anqaba ukuthi ke bevule icala lomuntu olahlekile. Amaphoyisa ke athi uzozibuyela ekhaya ngoba kuthathwe isoka lakhe. Ubingeleli manje wesilisa wasezinqoleni esigodini sakwaShoba ebhekene necala lokubulala isinqandamathe sakhe uphindile Ntobela oneminyaka engama-46. Ngokusho komndeni, umsolwa wathatha ngendluzula umufi esekhaya lakhe phambi kwabantwana bakhe. Ukhulumela umndeni uRaymond Ntobela uthi amaphoyisa abenzela phansi njengoba bagcina bengakwazanga ukuvula icala emaphoyiseni asezinqoleni athi umufi uzozibuyela yena. Njengoba ethola emva kwezinyanga ezinhlanu emgodini wendlu yangasese isidumbu sakhe sesonakele. Ngokwamaphoyisa sePadokwe samthola engasekho esimweni esiright kahle hle ngoba umphikile kakhulu umsolwa wathi akamazi wayeqa kuyena ekhaya evakashile futhi nokuthi amaphoyisa asezingolweni akazange asigculise akhombisa ukusayida nomsolwa kodwa indlela amthathe ngayo ekhaya akamthathanga njengomuntu abebethandana wamthatha njengomuntu owamfosa ngakubhlungu esinabo wamthatha phambi kwengane kanti umthathele ukuyombulala umzimba wakhe noma onakele kodwa onakele kangako into esimthole kuyona utholakala etoilet la befakwe khona into abegoqwe ngayo asibonanga ngoba sifice sekhishiwe into esibonile begoqwe ngayo kusuka la emabeleni eroliwe ngengubo yokulala ngangendlela uthi ikhanda sikakaliboni ukuthi balenzeni iqhuba uthi beumndeni bafisa umsolwa angaphuma ejele ngoba ukhombisa isihluku esikhulu. Ifisa angaphuma isidalwa ejele ngoba kusho ukuthi uyisigebengu esingenanembeza. Akadeserve ukuphila nabantu. Akukwazi ukuthatha umuntu phambi kwezingane zakhe. Kanti umthathela ukuyombulala. Induna yesigodi sakwaShoba isigxekile lesi senzo sokubulawa kwabantu besifazane nokuyizigameko ezibonakala zanda ogwini. Lokho kwenzekalayo akuthandisiseki kahle emphakathini. Umosha isizwe senkosi. Ngiyacela ukuthi angaphinde kwenzeke. Noma kuthiwa inhliziyo zabantu ziyashisa kodwa ke sithi phansi ngale moya engenayo. Abantu abalulekwe. Kuphume le moya engenayo. Umsolwa uyilaxazile ibheyili wathi kulunge ngaphakathi kanti kulindeleka vele futhi enkantolo yasezinqoleni mhla zingama-24 ku-April. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisezinqoleni. Bathi-ke bazizwa benzelwa phansi abantu akade bengamakhansela e-EFF njengoba benqume ukujoyina iqembu le-IFP namhlanje. I-IFP yamukele izinkumbi zabantu eziphuma emaqenjini ezepolitiki ehlukene esifundazweni KwaZulu-Natal. Uhlalo we-IFP kulesifundazwe uThami Ntuli uthi-ke bebehlushwa ngabantu bebafonela befuna ukushiya amaqembu abo bezojoyina i-IFP. Ekhuluma-ke nabezindaba eThekwini uNtuli uthe lokhu-ke kusaqhubeka-ke emkhankasweni wabo wokuketula iqembu le-ANC emandleni okhethweni lwangonyaka 2024. Iqembu le-IFP lithi siyakhula isibalo sabantu abalesekayo njengoba belokhu bebajoyina abantu abasuka emaqenjini ehlukene ezepolitiki. Benimukela namhlanje abaholi abaqhamuka emaqembini ahlukene kakhulukazi le-EFF la khona esithole khona i-Regional Executive Committee yaseZululand kanye namakhansela amabili abelilaphana ebaqulusini elinye liseva ku-executive elinye liseva as a councillor saphinde samukela nomunye wayemelele i-NFP la eThekwini okhethweni olwedlule nanabalunga ke alamaqembu ahlukahlukene kuyi-ABC i-Action SA i-NFP ne-ANC kanye ne-EFF abajoyina iqembu le-IFP. Obeyilungu le-EFF kumasipala abaqulusi uthe ukudayisa ngabantu kuphula isivumelano semshado.
Usho kanje wathi isona sizathu lesi simenze walaxaza iqembu le-FF wajoyina ele-IFP. Isizathu esikhuluma ngakho konke ukuthi umuntu athathe lesi sinqumo sokuthi ajoyine i-IFP kanye nabaholi abanye esinabo esigungwini sokuphathwa kwenhlangano eZululand sisodwa nje nesikhulu kakhulu ukuthi abantu bakwaZulu Natal bavotela i-EFF ngoba bethi i-alternative befisa ukubona ukhongolose uphumile emandleni. So uma inhlangano ye-EFF isithi asiphindelene emumva siyosebenza nokhongolose sekubona ke ukubetreya abavoti ababesethembile ukuthi siyokhipha ukhongolose emandleni. So asikwazi ke emsakazi ukuba ingxenye yaleso senzo se-EFF esiyichilo nesokucindezela abantu bakwaZulu Natal. uNtuli uthe bahlushwa ngabantu bebafonela befuna ukuzojoyina iqembu le-IFP. Sesithola abantu abaningi kabi ingcingo onke amakhono aZulu Natal abantu abafuna ukujoyina iqembu lenkathi. Kuyacaca ukuthi lokuxokozela abanakho abanye akubasebenzeli abantu ngempela bakhathazekile ngohulumeni okhona olokhongolose ukuthi uyehluleka kulethe idingo zabo futhi kulikhulu nokuthemba nalamaqembu amanye angenamlando wentuthuko ngaphandle kweqembu le-IFP nomlando ocacile wentuthuko. Esibona ukuthi imisebenzi yomuntu onaphinda angene ngoba abantu abaningi bakhuluma ngayo ukuthi ngempela kusaphethe inkatha kwakungcono. Manje ke ingakho besijoyina nanje ngeqembu le-IFP kosinikeza ke namandla ukuthi njengoba sibhekile lokhetho lolu kahulumeni wefundazwe noZolwana ngo-2024 sohamba sinamandla uma besithola ukwesekwa ngoba nakulezi inketho ezikhona zokuchibiyela iqembu le-IFP lenza kangcono. uNtuli uthe izingqinamba angeke zize zibathene amandla. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kiseThekwini. Ubuholi be-ANC kwisifundazwe sebuchithile ke imibiko yokuthi bunesandla ngokuhoxiswa komcimbi womnyango wezolimo oholwa uNgqongqoshe uThoko Didiza wokunikela ngezimbewu zika-99 million wamarandi kubalimi bakamoba abangaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Leli qembu lisho lokhu kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe eThekwini kanti lo mcimbi bekumele ke ubizolo wahlehliswa ngempelasonto sekuqalile nokufakwa amatende enkundleni yezemidlalo eGingindlovu ngaphansi kamasipala we-IFP eMlalazi. Ukubhutshwa komcimbi okuletha kwezimbewu zomoba kuvela insolo ezithi ubuholi be-ANC kulesi sifundazwe ibona obuthe abususwe ngaphansi komasipala abaphethwe i-IFP ngoba kakukho bazokuzuza kubantu kube ngezona omasipala babo. Okhulumela lenhlangano uthi ngamampungela imbiko. Okokuqala ubuholi be-ANC buzwile ukuthi uNgqongqoshe kazwelonke bekumele avakashele eMlalazi. Subuholi be-ANC besingakatshelwa ukuthi kungani uNgqongqoshe decide ukungasayi. Kodwa kungamampunge ukuthi ubuholi be-ANC binokwenza okuthile ngalokho. Empeleni thina owethu umbono si-ANC ukuthi oNgqongqoshe uma beza bezosiza abantu bangabantu bethu. ANC akusinhlangano ethi izosevisa kuphela noma izosiza kuphela abantu eindaweni ezi for example eziphethwe yi-ANC. Umndebele ubesephinde phawula kabanzi nangemphumela yokhetho lokuchibiyela obeyikade ibeseDannhauser kanjalo nasebuhlebezwe. Ivike esiphuma kulo i-ANC bekunama by-election awu2 A1 eHerigwala A1 eNewcastle. Hluliwe i-ANC eNewcastle iwinile i-ANC eHerigwala. But ukwina kwe-ANC eHerigwala makuthiwa ubheka le yamphumelo leyana the difference is almost 1,000 gap between the ANC and the IFP. ANC that got around 1,500 and something, IFP that got 400 and something. Over 1,000 gap. Uhambuye eNewcastle. Kwenzeke eNewcastle kule award lebana uthole iTeam Sugar, wathole iIFP, wathole iDA konke ku regrouper. Kusupport inkatha. Yathi winile inkatha. But uma ubheka what you call ucomparison ama numbers, ANC have actually increased the vote there. Okunye okugamile kulesi sithangami ukuthi sekuzoqalisa imihlangano yamagatsha yokuphakanyiswa kwamagama abantu abazwisha umthetho sesifundazwe kanjani naseParliament likazwelonke. Upsound Kudebogo Sibisi, kiseThekwini.
siyacabanga ukuthi konke kuzohamba kahle kuma BGM. Nikhumbula ama BGM ethu azokwenza nje into ezu2 if zingekho u3. Eyokuqala bazofike bakhethe idelegate elizomela ibranch kwi PGC. Okwesibili bazonominate abantu abathathu ngena abazochibiyela ku PC, ngoba ukhumbula kahle ukuthi kunama PC members ahamba akhethwa kuzwe lonke, so bazochibiyela lapho. Kodwa kwesithathu bobe sebekhetha kamalungu eParliament aya kwi provincial legislature naya kwi national legislature. Asiboni ukuthi umcimbi lo ongasusa umsindo embuthweni. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani Masibuye? Asibingelele siphinde sikwamukele monga busanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Isihluku Kuqothwa be-EFF Empangeni unqabe iBEI Osolwa ke ngokubulala intombi yakhe, kanti IFP yamkele amalungu amasha. Usomabhizinisi waselokishini eMlazi eThekwini uComfort Zama ongumnikazi wegalaji lakwa BP kule ndawo uthi bayafisa uhulumeni kanye nomasipala benze okuthize ngezakhiwo ke ezingekho emthethweni njengoba umkhulu umonakalo odaleka ngenxa yazo. Uzama usho kanje ngesikhathi ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma evakashela amabhizinisi akhahlanyezwe izikhukhula ezihlaselele esifundazwe ngenhloso ke yokuzowafukula. Basakhala ngokugqoza kusizo osomabhizinisi abakhahlanyezwa izikhukhula. Umnikazi wegaraji lokishini uMlazi elagcwala amanzi kwalimala impahla uthi ke enye inkinga ababhekene nayo imjondolo eyakhiwe ngokungekho emthethweni okuphazamisa ukugeleza kwamanzi kudaleke omkhulu umonakalo ebhizinisini lakhe njengoba ke kumanje udonga lungawa noma yinini. Kwama floods amanzi engene ezitolo angena egarage angena ehardware. Emva kwalokho kunamanzi aqhuma odongeni. Udonga lwe-retaining wall lubhendile manje. Lungaslide at any time. Nje ulibona nje lapha ngapheshe mangabe make lawa lelo donga lohlanele imizi engasenhle. And because ama-storm water awasebenzi iyona lento cause ukuthi kuflade yonke i-area. Ekugcineni kuzogcina kuba ama-formal structures. And one of the root cause of these things is because phezu kwama-services kunama-illegal structures, of which I think municipal masipala nohulumeni fanele ba-negotiate nama-property owners angemove. Babone ba-move kanjani so that there's a flow yamanzi. Ngoba mhlazane lamanzi ehla awisa i-retaining wall le kuyobe sekuwa nele mizi engasenhle. Ilapho futhi bophinde umasipala uphinde ubuye usuzoduduza abantu abalahlekele izindlu. Namuhla ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uhambele amabhizinisi kuleli lokishi ngenhloso yokubheka umonakalo owadaleka njengoba ethule uhlelo lokulekelela abakhahlamezeka kanye ke nokwethula ngokusemthethweni isigaba sesibili sohlelo i-Operation Vula okuwuhlelo olulekelela osomabhizinisi bathenge impahla. Umnikazi wendawo edayisa utshwala uthi ke kwaphoqa ukuba bame ukusebenza isikhathi esingangeinyanga ezintathu bezama usizo, kepha kwanhlanga imuka nomoya kwalambake nenqwaba yemndeni. Okungake ngathi ngiyakuzama akuzange kuze kulunge. Esayisakuzama akulunganga. Then kwasaba sawothi ngosihlanganisele siphathanisele nje. Kunesense that ngeke lokuhleli phela usonga izandla uthi hey ngigonakalele fanele uphathanisa ngalokho okukhona kuhlanganiseke ngoba egcineni abantu abangisizayo lafuna banemndeni. Ngawangeke kume kona wonke umuntu ufana nabo baphilisa izingane zabo imina fanele ngiphilise wami umndeni abantu fanele siphilisa abantu ngalana so salimala nje kakhulu big time. Ekhuluma nabeyindaba uDuma uvezeke ukuthi nakuba kuthathe isikhathi ukulekelelwa kosomabhizinisi uhulumeni uzame konke okusemandleni ukusiza ngaphansi kwesimo abebhekene naso. Ibalelwa ku-67 million wamarandi imali ebekelwe ukulekelela labo somabhizinisi. Le mali ke i-applicant noma osuke ezofika ukuthi asizakale kuyona ingahamba izifinyelele ezigidini esigidi esodwa 200,000 ngaphezulu umuntu ngamunye kuyobheka ekutheni ke izinto ekufanele ube nazo ngabe usomabhizinisi orejistiwe, usomabhizinisi owaziwayo kaSARS, usomabhizinisi one-clearance
usomabhizinisi okade hweba before kube khona isimo sokuba khona kwey'khukhula. Kodwa-ke usomabhizinisi futhi-ke ongakwazi ukuthi usilethele ne-affidavit evele emaphoyiseni ukuze sikwazi ukuthi siyi-trace bese siyakulekelela. Bakhona-ke osomabhizinisi abangakhwalifayi kule nhlelo zethu. Sithe abantu-ke abasebenza into njengogwayi nabantu abakwi-liquor industry bona ngokwemthetho yepolisi yethu abakwazi, nabantu-ke abashushubhisa izinto eziqondene nama-drugs abakwazi ukuba-qualify. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhlalo wenhlangano yamatekisi eSantaco kwisifunda uGulizwe Maphumulo ukhuza isihlava sodlame kwimboni yamatekisi esibonakala ngesidlondlobala. uMaphumulo usho lokhu ngemva kwesigameko sokudutshulwa kubulawa besilisa ababili okukholakala ukuthi bangabanikazi bamatekisi egama lakhe nokusolakala ukuthi ke kuhlobene nodlame lwamatekisi. Ekhuluma neziko lezindaba uMaphumulo uthi ke ukuqhubeka kokubulawa kwabantu kule mboni kulimaza isithunzi sayo futhi ke kwandisa izintandane. Usihlalo weSantaco kwisifunda uGulizwe Maphumulo ukhuza isihlava sodlame kwimboni yamatekisi esibonakala sidlondlobala. Ekhuluma neziko lezindaba uMashimane uthi ukubulawa kanje kwabantu kushiya inqwaba yezintandane kunjalo kudicelela nesithunzi semboni yamatekisi phansi. Lokhu kusho kulandela isigameko sokudutshula kubulawa besilisa ababili abalalela unyendle abalisa bangaziwa bafike badedela ngenhlavu basale enkundleni. Lesi sigameko senzeke egama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ngisizwile isigameko esenzekile igama lakhe esingasiphathanga kahle kakhulu. Sike sazama ke ukuthintana nobuholi bakhona, usihlalo wakhona naye wangibriefa kancane. Kusiphatha kabi kakhulu ukulimala kwabantu embonini ngoba kwandisa izintandane. Kushiya izingane zisele zodwa. Kune incident enye esizwile yaseThongathi nenye esizwile izolo yaseNkandla. Kusiphatha kabi kakhulu. Siyacela ukuthi uhulumeni asukume ngoba sinethemba lokuthi uhulumeni unawo wonke ama-resources. Uma nje esezimisele esethanda ukusiqeda lesi sihlava kuzokwenzeka. uMashimane uthi noma engeke asiqinisekise ukuthi lesi sigameko sihlobene yini nalomsindo oqhubeka phakathi kwegama lakhe kanye nebambanani, kodwa unxusa ubuholi besifundazwe kanye nomnyango wezokuthutha ukubungenelele. Uma ingekho into ekhona ebambekayo kahle, kodwa ke siyazi kahle sonke ukuthi kunomsindo nje osoqhubeka isikhathi eside phakathi kwagama lakhe nobambanani. But asisho ukuthi incident i-related nawo, but lo msindo akakafiki ekugcineni kokuthi uresolveke ngendlela e-right. So siyacela nje ukuthi ubuholi beprovince kanye nomnyango udepartment ungenelele usilekelele ekuthini kwazi ukusolveka lezi inkinga. Nomphakathi nayo usilekelele, nobuholi bezenkolo bungenelele busilekelele ukuthi lesi sihlava sehlike ngoba asihambisani naso kakhulu. Siyaqinisekisa ke nabagibeli ukuthi sizozama ngawo yonke indlela ukuthi silekelelana ekuthini lesi sihlava sehlike. Uthinta umnyango wezokuthutha ukubheka ukuthi kungabe zikhona yini izinhlelo abanazo ukunqanda lesi sihlava sodlame embonini yamatekisi. Imizamo iphunzile. Kanti okhulumela amaphoyisa esifundazweni uRobert Nechunda usiqinisekisile isigameko sokudutshula kubulawa besilisa ababili egama lakhe, kanti uthi isizathu sokubulawa kwabo besingakaziwa futhi akukaboshwa umuntu. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi. Umasipala uMhlathuze usuqala uphenyo ngokuqubuka komlilo odale umonakalo kwashake ihholo elincane lingaphakathi. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthi nakuba bengayazi imbangela kodwa ke kusolakala inkontileka esebenzayo njengoba ke kulungiswa ibhilidi. Umeya uphinde waveza ukuthi ke abekho abalimalile ngenkathi ke kuqubuka lomlilo. Kuphoqeleka ukuthi baphuma abasebenzi ngenkathi kuqubuka umlilo kwisakhiwo sikamasipala uMhlathuze edolobheni iRichards Bay. Lo mlilo ungacaci ukuthi udalwe yini, udala umonakalo kwihholo elincane elingaphakathi. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthi kuzokwenziwa uphenyo ngokuqubuka kwalomlilo. Asikakayazi kahle i-cause of fire, kodwa esikusolayo ukuthi ngoba lapha phezulu le building kamasipala
iya-renovatwa njengoba sazi ukuthi ngesikhathi sifika kulo masipala ngo-2021 le building sayifica ukuthi iyanetha uma ungaphakathi nje ama-office amaningi ayanetha. So sathatha i-resolution kwi-budget edlule eyayingomhla ka-25 kuMeyi 2022 ukuthi fanele siyilungise le building. So kuno-contractor on site obhizi kwi-roof nesisolayo ukuthi kungenza ukuthi umlilo uqhamuke lapho. Kodwa-ke okwamanje sisazodedela abasebenzi bethu u-MM nabasebenzi abathintekayo ukuthi benze i-investigation noma uphenyo ukuze basi-ascertain ukuthi what was the cause of fire. Ungwezi uphinde waqinisekisa ukuthi abekho abalimele okanye abashonile ngenxa yolomlilo obonakala usha ubhanguhangu. Umlilo-ke masubheka sibese sibona ukuthi kune-area eshayo kuyiplan yomasipala noma ye-building kamasipala. I-area eyikhishi esiyisebenzisa njengekhishi noma la esidlela khona or isetshenziswa nje amakhansela isikhathi esiningi ngoba isondene kakhulu ne-council chamber. So-ke abekho abantu abalimele, abekho futhi abantu abashonile. Kodwa i-building leyo engishoyo noma leyo section ye-building esiyisebenzisa njengekhishi iyona eshile-ke yanqonqa. Emva kokuba bosizo oluphuthumayo kanye nesicishamlilo befikile ukuzocisha lo mlilo, abasebenzi babe sebebuyela emsebenzini. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze nengosi yomnotho masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1KZNTV nazi ezihamba phambili. Isihluku Kuqothwa be-EFF Empangeni unqabe iBEI Osolwa ke ngokubulala intombi yakhe. Kanti i-IFP yamukele amalungu amasha. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.29 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-22.54 maliqhathaniswa nopondo seBrithani libe u-19.78 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$1,955.33 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$78.12 umphongolo. Ake sikubhekele ingosi yezemidlalo. Loyo wayengukapteni weBanyana Banyana uJanine van Wyk usezwakalise ukudumala kwakhe ngemva kokushiwa ngaphandle esquadini saleli iqembu lesizwe esisanda kumenyezelwa nesizodlala ubungane neSerbia ngenyanga ezayo. uVan Wyk unemidlalo eminingi eqenjini lesizwe lakuleli futhi nguyena kwesifazane onemidlalo eminingi kwelesizwe Afrika. Ngemva kokudlala ke isikhashana nje eScotland kwiGlasgow City nyakenye uVan Wyk manje useyibamba ke eqenjini laseGreece okuyi-Eurotellis Women's FC yizeke esathenjwa ilamaqembu aphesheya omabili kodwa ke ezinyangeni ezedlule ukuthole kunzima ukudonsisa lomqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukele izingaka akade sikuphathele zona ke ohlelweni lanamhlanje sihlangabezana kanjani futhi ngesikhathi esifanayo.